UHlubheke, iMinister uMaskandi wakwaKhuzwayo, i-EP ethi Sibali 2025, i-EP leyo ephumile izolo noma early yesterday, iney'ngoma nje eziwu-6 kuphela. After usuku nama-hour athize ngaphezulu sikwazi ukuhlanganisa 335,000 iy'ngoma eziwu-6-ke kuphela-ke lezo. Njengoba nibonile-ke la ukuthi ena ikade kuba nama-challenges kodwa igcine iphumile. Sibonge kubona bonke abenze iqiniso ukuthi uHlubheke umsebenzi wakhe ugcine uphume laphana online. Lapha kubani uSicebe inkosi yamagcokama, iVulandlela ithini, True Colours, i-album ney'ngoma eziwu-17, zonke zihlanganise 1,528,000 after 2 days, nama-hour ngicante awu-6 nangaphezulu. Ilokho kumele kubeke emqondweni. Insizwa le ihlanganise imiliyoni-ke izolo-ke nge-album yayo laphana kwa-YouTube. Ney'namba-ke zinhle laphana-ke kwamanye-ke ama-platform singabala kuphi, uSpotify kuthiwa-ke ama-album ase-streaming kakhulu ngosuku luyi-1. KaSicebe nansi lapha ku-number 3 ingenile-ke ngama-streams awu-546,000. Last year uSicebe wangena waba u-number 8 ngo-226,000. Baya-improve-ke oMaskandi bafowethu afuna ukuqamba amanga, ba-improve nje ngampela. Lokho kuyakhombisa ukuthi ena kuningi ukuyeza okuhle. Sisazokhanda i-genre enkulu kakhulu lapho Maskandi. Le genre isazo-accessa iy'ndawo engakazi izingene kuzo, the way lokhu ikhula ngakhona. And oSicebe-ke abanye babaculi sebenesikhathi eside endimeni, bane-following, if you don't know. oSicebe bane-following, judging by iy'namba ahlale ey'thola, kune-following. Lama numbers eniwabonayo-ke a-improve-ke unyaka nonyaka. Kodwa sibheke-ke iy'ngoma kaSicebe laphana ezingezinye ey'hamba phambili. Sibala ukuthi Amabulawo besihlanganise 180,000, True Colours 161,000, Kushoda Wena 149,000, Uthando Luhle 115,000. Yizo lezo ngoma lezo eziwu-4 esey'dlulile ku-100k, zibheke ku-200k. Zikhona-ke ezinye umthole nengane, ibuzi iminyaka, isazochumelana. Sithole kabi, nani abangani bakho. Yiwo-ke yizo-ke iy'ngoma lezo ey'lapha noSicebe agabe ngazo. Sezizonke-ke iy'ngoma zakhe yizo lezi kuze kugcine lapha ethi ungenza unodoli. Simbonge kakhulu kuSicebe laphana ngomsebenzi wakhe okhula ngesivinini laphana online. Sesiyivala nje, sibonga kakhulu nje ukuthi kuHlubheke gcine kuze kulunge, kuze kuqondane, sekuze kwaqondana nakuye. Sithemba ukuthi whatever lento ezala empilweni yakhe yinto ezolungiseka. Abuye sifuna ukumbona kuma-event ephefoma, edlala eshaya ingoma, eshaya no-live onenkosi phakathi. Niyazi ukuthi uHlubheke uyayenza kahle kanjani uma eshaya wani u-live. Bekunemicimbi kade ikhona-ke nayizolo bekunomcimbi nje okhona obuseThekwini mangicabanga, kodwa-ke besajabula or bengajabula abalandeli ukumbona naye evele ezephefoma-ke uHlubheke. Injalo-ke into siyayivala-ke la. Sibonge kakhulu lezi nsizwa zombili uHlubheke noSicebe-ke bekuzoveza-ke lokho njengamanje. Sithembe ukuthi ena ama-numbers mase sibuya azobe sekhulile senibaphushile nababeka phezulu because esifuna ukubona ukuthi abaculi bamaskandi benze kahle ngazo zonke iy'khathi. Nisekahle-ke sesiyodibana-ke ngokuzayo.